Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kona le episode Uthando Nes'thembu laba bomseleku ethi kuLwandle noMpumelelo uma beganwa kuyofanele ukuthi bethathe isithembu. Athi ke uMpumelelo yena ngeke azakwazi kulowo mbono akathembe uLwandle ongakwazi ukwenza lokho. Uthe uMpumelelo ngaleso sikhathi yena isithembu simhlule esibhekile, simhlula ebhekile, asiphinde simhlule ecabanga futhi usekhulile. How? Mpumelelo ofanayo lo othi ke kwizingane zesithembu. Ukhula kangaka uMpumelelo na umbuzo. uMpumelelo uthe ekhuluma nobaba wakhe yena sekhulile, isithembu simhlule esibheka, simhlule futhi esicabanga. Mayesibheka mina ngibona ukuthi ubekhuluma mhlambe ngezinto azibona ekhaya kubo kubazali bakhe, mhlambe izinto kangeke ayibale in details. Manje usethi ke uku-eda kulokho akushoyo ingoba sekhulile ngalesa sikhathi ekhuluma nobaba wakhe uMseleku. Mpumelelo ofanayo uthi manje mayevela la kwizingane zesithembu usekhulile, sekufanele ukuthi athathe izinyathelo. Lezi zinyathelo ukuthi unama-girlfriends awu-2 and bobabili baney'ngane, akakashadi, omunye ongasekho la kwisithembu sakhe somjolo wahamba naye kubo kuyiphathi. Nikhumbule iphathi kamnini mangakazi ukubuka leyo episode, nami engaba shocked mangibuka ukuthi hayibo ukhona umfana kubo ongaletha i-girlfriend ngesikhathi kuhlangana umndeni wonke. Kwakuyiphathi kamnini mangaphosisa umnini behlanganisa u4 years. Ngaleso sikhathi uMpumelelo aphuma phandle wathi ucela ifoni kuMseleku. Le foni amayefuna uzofonela intombi yakhe ukuthi ayize la ephathini. Into engiyibukayo le ntombi ebifonelwe-ke uMpumelelo ngaleso sikhathi bizoze ephathini, kusho ukuthi eyasendaweni eduze. Kwase kuba khona uVuyekazi, kwase kuba khona lo ovele ku-season 6 ongasekho-ke manje, naye shuthi nje wabona ukuthi ayikho le ayenzayo. Mase kukhona uTirelo manje. Uthi-ke uMpumelelo isithembu siyamhlula ngokusibheka nangokusicabanga futhi yena sekhulile. Mpumelelo ofanayo uthi manje usekhulile, uthatha ezinyathelweni, uhamba ezinyathelweni zababa bakhe. Kahle mina nje ukuthi mangimlalela ngifuna uqamba mangivele ngibona ukuthi hayi uMpumelelo usayingane. Kube-ke ukuthi mina mangimlalela ngizwa kanjalo, nabanye-ke kodwa mabemlalela bakhuluma okuhlukile bathi he's so mature and uzokwazi ukuphatha, angazi. Ngintshele-ke uMpumelelo manje useshintshile ngempela and isithembu usizama ngayo yonke indlela ngoba bese kukhona noQueen Loli. uQueen Loli esememeza la ku-social media, ememeza abasemzini ebatshela ukuthi hayibo abangavali indawo yakhe, abangavali nje indlela yakhe ngoba yena usewu-number 3. Queen Loli wayi-adressa yena umndeni wakaMseleku esho nje ukuthi kahle kahle ngikhona, waze wasitshela nokuthi wayemphekela uMpumelelo emvakashela. Kodwa uMpumelelo ngapha esevela kugogo uSkhotheni wathi nje yena bathintana noQueen Loli, akubanga into etheni, kwaba nje ukuthintana lapha nalapha yasiphela into yakhona. Ngathi ngiyabuka ividiyo kaQueen Loli TikTok ukhuluma nabangani bakhe esho ukuthi bengimphekela, efika lana waze wakhuluma nje nanokuthi ubaba, kusho ukuthi wayekhuluma ngobaba kaMpumelelo ukuthi uzenza sengathi uyawazi amasiko kodwa akawazi. Angivumelani noQueen Loli kwindlela mhlampe avele ngayo ku-social media, kodwa leyo ukuthi amasiko ngathi uyawazi kodwa akawazi angisho ukuthi ngiyayivuma. Ngithi ngichazele enye, ngivuma u2% wakhona. Ukubuka kwami Uthando Nes'thembu ngiqala ngangizitshela ukuthi nje mina ngizolalelwa ubaba ozokhuluma ngesiZulu, okuzothi noma ezivezela isithembu kodwa kuvela ukuthi lokhu kwenziwa kanjena, ukucela, ukulobola, yonke leyo nto nje ihambe nge-order yakhona because ngizitshela ukuthi isithembu sisuka laphi kuyinto ehambisana namasiko. Ngisahleli ngibuka Uthando Nes'thembu kwathiwa yiwo amakhosikazi lawa awu-4. Mase sethi siyezwa futhi hayibo bakhuluma indaba ukuthi bazoshada, imishado yabo kwaba nokuphithizela nokuhlakazeka ngathi hawu
Bengithi ngizofunda ngamasiko kodwa kusho ukuthi sengizofunda ukuthi isithembu sinjani eduzane ngoba phela mase sibuka kwi-TV show sesiyabuka ukuthi imindeni ekanje shuthi iphila kanje, kodwa angisho ukuthi bonke abakulolu hlobo lomshado baphila ngendlela efanayo. Umbono wami-ke loyo. Kahle kahle bengizokhuluma ngoMpumelelo nokukhula kwakhe kwabili, kodwa-ke nami nginephutha. Umuntu uyakhula kaningi kuba ama-experiences adlule kuwona enza umuntu athi sengikhulile, lokhu ngikubona kanje. Kodwa le yaMpumelelo-ke iyahlekisa because utshela ubaba wakho ukuthi ngeke ngikhone, sekuwuye manje oseshintshile, usefika-ke ngendlela yakhe ukuthi nazi ney'ngane, sekukhona ney'ngane. Kuyabuzwa-ke ekhaya ukuthi so financially u-right for le journey oyithathayo, uthi yena ulindele ubaba wakhe. Ubelindele ukuthi ubaba wakhe amsize. So niyabasola-ke abantu uma bethi hawu, labo sisi uma betholakale ku-DM, into yokuqala abayibhekile basuke babona ubaba ukuthi uyimillionaire. Asazi-ke noma nalabo abasho njalo bakhuluma iqiniso, kodwa nathi sibuka kanjalo ukuthi hhayi, la ubaba uvule le ndlela esiyihambeka ivulwe ukuthi ubaba uyaziwa, uney'mali zakhe, ubaba wakhe uyaziwa, nezinto aseke azenza zabonakala. Imibono-ke yabantu, ningangifaki. Nixabane kodwa ningaxabani kakhulu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.